Ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda asikho inkomo awekho amandla khona uthando khona uthando awekho amandla anazi. Igama lami uSindisiwe Mdlalose Matematolo phansi kwaseMoscow. Namhlanje mhla 8 Disemba umembeso wekhaya kaMdlalose ngivela kaSikhosana eMafakatini ePhenduka. Kulethwe izibizo zikamama ongizalayo. Ngibona indlela kangithanda ngayo ngathi ngitholile ubambo lwami ngathi ngicela ukuba semathandweni phela ngase mina ngithola umuntu onjena lona manje uyangisolisa igama lami uXolani waSikhosana eMafakatini. La besizomdayisa umakoti wasekhaya uSindisiwe Mdlalose. Hayi kuhambe kahle kona, siyabonga labo bonke abasenzele kona abasamukele nabo sathi singaphela babethu ngidala ngami
ngitsa